Genesis chapter 18 verse number 27. Kepha uAbrahama waphendula wathi, bheka sengiqalile ukukhuluma enkosini, mina engiluthuli nomlotha. Mhlawumbe kuyakusweleka abayisihlanu kubo abalungileyo abangamashumi. Ngicela sibambe lapha ku verse number 27. Khona phethe English version yazalwana. Then Abraham answered and said, indeed now who am I but dust and ashes, have taken it upon myself to speak to the Lord. You see, one of the revelations, one of the information, one of the knowledge that we should, I think as a church, we should possess again. We should possess the knowledge enti la empilweni yakho la kuwena wonke kwingaphakathi lakho nengaphandle lakho ayikho into ekungeyakho. Ayikho into onayo. Ngifisa mina uzibuke wena manje. Uzibuke wena yonke ngaphakathi nengaphandle. Bheke kakamanje umuntu uyazazi yena. Ayikho into onayo kwinto yonke onayo. Ngaphinda futhi kwinto yonke onayo ngaphandle ngaphakathi ayikho into onayo ekungeyakho. Ungazuka yazi ukuthi uJesu bazalwane uthi you know, oh God help us. uJesu wayikhuluma yonke into yempilo yethu. It just that thina asifuni ukufunda izwi likaNkulunkulu nangendlela esizoyiqonda ngayo ezohambiselana nempilo yethu, because yonke uJesu ayenzayo noJesu ayikhulumayo wayishumayela iyahambiselana nempilo yethu esiphilayo namhlanje. Amen. Lithi izwi likaNkulunkulu kuthiwa ngakhathazeki kuthiwa ngakhathazeki ngani? Ngakhathazeki ngokudla, ngakhathazeki ngempahla. Talk to me, church. Ayikho kahle kahle. Ayikho kahle kahle into efanele isikhathaze thina. Ngoba ayikho into esiyionayo kithi. Lord Jesus, help me today. Ayikho into ekufanele isenze sikhathazeke. Because wayibeka yacaca lento ukuthi ningakhathazeki ngalutho. Ngisho nangoku ngoba uNkulunkulu akathi futhi uNkulunkulu uthini? Uthi ngokuthi baba wenu bafowethu ngokuthi baba wenu osezulwini uyakwazi konke. I'm coming to that verse. Ayikho into efanele usikhathazeke. That is why Job, I love him. Uthi Job, uma abantu sebekhathazekile mamufundisi ngempilo yakhe. Nkosikazi wakhe ekhathazekile. Abantu bekhathazekile. Uthi uyakungena kule revelation uyayiqonda. Yeah. Le revelation esoshumayela ngayo namhlanje. Uthi akakade Nkosi ngeza emhlabeni. It's a revelation that one. Ngeza emhlabeni ndize mani namanje futhi ngizobuyela ngizophinda. Bazalwane, lo muntu usengene kwi-dimension yongakhathazeki manje. Usengene kwi-dimension yongakhathazeki. Bakhathazekile basekela ngempilo yakhe. Uthi kakade wangena kwi-dimension. Ngeza
Kataseleheria. Osanama. Aya. Number one, there is a dimension as a church that you should step into. Yeah. I'm talking to you, there is that dimension as a one. And it's in the context of the book of Mushad. That's what you take in the baby. Mando Sakatepeleza. Veleneza means. I want to see. So you get to get the veleneza. I get that the owner of the see. Aya. Na lefu ya kata zina mayo na lelo na haiko. That means I can't make it. Nikatazama mvuli. Nikatazama watu, nikatazama mali yangu. Now something is it's a revelation. Enkabule kulu songena. Ay.